Hi Bochumi, spend a Monday with me. Ngiyokubuya kwenye weekend yomshado guys. Ibhabhalaza ithi ayisiswami sadecided sincane senza amathumbu nomhoro outside. Vele sawahlanganisa nabona bisikavutho kanjani. Ngiyasho ngithi ngikhalela into enepelepele but weekend beyimnandi umshado womkhulu guys. Beyimnandi. Ngizonisendela i-vlog yakhona beyimna futhi but ke Monday ke manje sikhathele izidozo zomhlangano kuningi sathi ipapa nomnelo namathumbu nomhoro unjani sathi sibe dive in bafethu njalo siyathanda Marishem udala and buyakhathaza guys ngabe ngase glass lami la wine akhipha ukushisa kodwa lapho ngaphinde futhi ngazilanda ngewatermelon guys nje that's how my Monday was. Thank you for watching. Nginithanda buya nokubuya ni-like ni-subscribe ni-follow. Thank you guys for watching.